Igama lami uSimangaliso Sam Smith Alfred Ndlovu. Ngina 33 years old ngiphuma la eBloemfontein. uSimangaliso uweya 890 pounds kodwa yena uyakwazi ukusukuma futhi uyakwazi ukusebenza ngesisindo sakhe akafani nabanye abantu abalingana naye. Mina mangivuka ekseni kumele ngenze sure ukuthi breakfast yami igcwele isisu ngoba ilanga lonke angisasukumi embedeni. Lokudla lokhu engikudlayo everyday mangivuka ekseni ngoba ngilamba kakhulu mina as umuntu, so like kumele ngenze sure ukuthi ukudla engikudlayo ekseni yanginela for iviki lonke. uSimangaliso uthi akahlabeki indawo futhi akanamsebenzi uma ukudla kuyaphela manje. Usaphila esikhathini samanje uzobona amaqhubeka isikhathi ukuthi wenza kanjani. Mina mangilambile anginandaba ukuthi noma kusele first live kunomntana olambile nomntana loyo anginandaba naye ngamugwaza ngoba ngimgwaza kodwa umele ngidle ngiyadla lo mntana loyo uzozibona mangilambile angicabangi nokucabanga. Eminyakeni edlule uSimangaliso ushawe ama-heart attack ay-19 ama-stroke ay-4 futhi uthi kudala aphethwe yi-high blood. Ngenxa yesize yami ngifila ngathi abantu abaningi bayangijaja before bangazi and lento leyo angiphathe kahle ngoba angisafuni ukuphuma ngaphandle ngoba ngisaba ukuthi abantu bazongibona. uSimangaliso uthi ukudla eMcDonald's nama-Kellogg's kumenze afile less insecure ngempilo yakhe nangeweight yakhe nokuthi ukudla lokudla kumehlisa isizungu futhi kupha impilo yakhe iminingi. Mina eMcDonald's comfort food yami nakonke lokudla embhedeni angikwazi ukuphila without ukudla lokhu ngoba nizofa. Abantu abaningi bahlezi bathi ngidla njengengulube anginamsebenzi mina bona bahlangana ukuthi ngidla njengengulube umlomami nomlomami bazongijwayela kabi mina. uSimangaliso uthi balahla umndeni wakhe ngoba bebangamniki ukudla ukuzongcwalisa isisu. Unomngane oyedwa omsizayo ngesituation yakhe yokudla. Chomi, yo imancane unjani? Ya ngathi wena? Ya nami ngayitholile ukuba delivery ngenzele wena. Ya ngitholile Chomi ngiyabonga bengilambe into bengilambe yona hashe ngisizile ngiyabonga. Chomi yazi ngeke ulambe ngikhona. Ngeke ulambe ngikhona ngoba mina zonke ngisaphila isisa kuzohlezi sigcwele. Yo angizoqeda lokudla lokho angina choice ngisalambile. Khona manje angaqedi nemali ngisalambile ngiyabonga kakhulu Chomi ngathi bengayenzani ngaivongekho. Azokodela itebe nesikhona uzoshawa ngistroke sharp. Ya sharp. Chomi uba sengaphandle ne? Seyifiki. Ya mara yenziwa ngoma system nezibengekho. Yo Chomi ngiyabonga. Ifa Chomi. Ngilande khona manje. Okay Chomi sharp kodwa ungifonele. Ya sharp. uSimangaliso ngosuku ukudla kayi7 ngamanye amalanga unokudla kayi10 50% of which udla uba eats athengele umngane wakhe uPatricia. uSimangaliso unegoal eyodwa afisa kuyi-achieve. Leyo goal ukusurvive ama-heart attack ay-25 khona ayobreaka i-world record engakazi yenziwe. As much as bemnandi lapho mesiphiza ngibona isidingo sokuthi ngisehlise nge-processed foods ne-coffee ngoba lezo zeyithu zimunandi zingipha i-energy. After ngishaye I had to take a mistake ngivela ngabona ukuthi angeke ngikhona yini empilo, so ngadecide ukuthi ngcono ngihambe ngiye kuDr Matewu khona ngithi ngizobona ukuthi angisiza kanjani. The past 2 months uSimangaliso ugain over 200 kg manje iweight yakhe seyamusinda yikho athatha isinqumo sokukhuluma noDr Matewu. Doctor Simangaliso uyadla futhi everyday uyadla. Hawu yana ngilambile namhlanje yini kunenkinga? Ya kunenkinga you've eaten enough for the next 5 years. Cela usikhibele lokudla ngiyini ungitshela ukuthi udla kangaki idemu uzobhala report. Ngidla like 10 slices zesinkwa in an hour ngidla i-toast, another hour ngidla amaqanda ay-8 bese ngidla i-rice bese ngicela umngane wami ukuthi angenzele uba eats. Usadla futhi ngizobona ukuthi ngidla yini ngoba usually ukudla sobe sokuphelile makuphelelana. Yo I mean as man into dokutshela ukuthi you should refrain from eating more than 3 times a day. Uzama ukuthi mina ngingadli. Uyasinda akumelanga udle more than ulambile khona manje awulambanga manje ukhoza ukuthiimoto amelanga yithi. Simangaliso you weigh 8 times my weight. Ulana nomkhulu khona manje ulana nomkhulu akumelanga ngabe udla ukudla umelanga buyazi umelanga usihlezi usuthi. Afina ngathi Dr Matewu ngijwayela kabi hayi woke umuntu leyana naye thina bangisalamba thina bangisiyadla hayi woke umuntu uzona hayi 1 or 2 times a day thina bangisila hayi 6 awudongijwayela kabi Dr Matewu ngayishayini.
uDr Mateo usala wa-advise uSimangaliso ukuba aguga amabhodo nokuthi ajime endlini khona azokwazi ukuqualify for ilapho section stager. Ngiyafuna ukulose weight ne but I don't think ngizokhona if it means sacrificing ukudla kwami. Ngizobona ukuthi uNkulunkulu ungisapha ngoba ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uyangithanda. Pomzile! Yeah. Ngiphe remote. Nayi mutapha remote. Tanguthi bengifika kuyapha ngabiza ngiphe remote Pomzile mangikwatisa. Thatha. Hamba. Kamla mukarabo Whitney ngembe manyoni ngina 30 years old futhi mina ngiphuma la eZonke Snake Park futhi mina ngithanda ukudla. Hayi na into yazi ngene. Qedi khabethe. Ha. Ay mina abantu benkophesa ngikhona uqiniso mina sengizwile mina ukarabo. Yazi ukarabo inengidhelele nje. Noma kune family garage uphuma ekamakeni lakhe ukuthi ahamba yophaka. Akabulisi nabantu abadala. So nje mina angazi ukuthi ngimenzeni mina nomntwana. Karabo. Yeah, Ukudla sekuredi wazokulanda. kwayini ukudla? Yeah, sekuvuthiwe. Ngithele kamakeni lami. Awuphambene sina sikhokha amabeta eflo lapha kamakeni lakho. Ayiyenza uzozilandela noma uthi. Ahlala nginganjalo ukuthi odele kwami ukudla ngeke ngisuke mina la empedini. No, because why mina bangiforce ukuthi ngiphume kamakeni kwaba bangalethi ukudla. Why bathanda ukuthi ngenze into abayifunayo. Bangivova la kule ndini ene mina ngizwile. Ayingeni mina la. Mina ngayihola imali yepension yakwazi ukuthi ngene kwami ukudla. Futhi ekani? Matangu singabancane. Ayingeni mina. Hello, Christian Maya. Yebo ngakusiza ngani? Ngicela ama-advice i10, ama-burger i17, nama-coke i5, ama-2 liter futhi. Okay, ngizoba ethanda zobhatala ikhadi noma cash. Zobhatala ngekhadi. Okay, we on our way. Yeah. Yazi uhamba ngase simthengele imibhede engaka. I'm sure lo mbhede lo ahleli kumbhede we7. Lo muntu lo uweya like 900 kg. Sakafika ku 1000 kg and sezizwile thina la kukhipana nemali ethukona sothenga umbhede wakhe. Uzozibona ayisena sakamdala. Ngiyabona Karabo, wazi ufuna ukukhuluma nawe ezingeni sezizwile. Angifuni. Ungathi aningithanda ngumbani ngephika. Okay, mawude sokuthengela amakheka ayi90 ke namaphunga ayi70 namakhoka ayi4. Hayi Karabo ikho mina edrama udlule kulo mnyama. Kunzima uvula umnyango ngisizeni. Hayi ngiyazi. Ngiyabona lapha impedeni. Uma Karabo, awufuni ukuthi sithume nje sami soshaya umoya, sigijime la khona uzoluza nje iweight nje kancane. Exercise mina angifuni. Ngeke ngikubone lokho. Mina nathanda ukuthi ngizwe into enifunayo la kuleli. Maka uyathanda ukwazi dulanga. Uyathanda nje ukuthi nje every time ukhibe umphethe uphula inyawo. Uyathanda. Mina ngempela ngimesidudla impela yami yonke phela mina ngiyaphi mina umzimba wami ayithi lo. Futhi sengilambile mina. Usalambile. So nje wena ngisala kudla amakhungela ba-i40 ama-slices ayi72 besinkwa amakota ayi19 namakhoka ayi60 bangekho enough wena. Hayi kungekho enough ngisalambile. Futhi mina ngifuna ama-triple deck ayi4 waseDurbanese. Maka wena Karabo cela ushiyele uyazama kodwa wena ukudla healthy. Yeah, sometimes ngiyazama ukudla healthy like ngidle salad. Salad umsuzo. Into yazi yi-chicken kwaqala. Mana wena ungenaphi? Wabe nithanda ukuzifaka impilo nami. Ngiyekela ukukhuluma iqiniso lami. Angeke mina ukuthi ukama mangela samthula uphuza amazi ngo2017. Hayi ufana leyo. Wena uzosithola isikhathi sokuthi ukhuluma yithi. Ngiyeke ngikhulumela iqiniso. Impilo yami ayithi le ama confessions wami ayithi la ucela ukuthi uphume. Thina isikhathele ube Karabo uqede futhi ngikuqeda nekhabethe lonke. Makhathi nisibini sokuthi ukama manga ukuthi udla healthy. Ayike into kwayidla wena unamanga ungamameli unamanga. Sometimes mina ngiyazama ukwadla amanzi ayithi. Ngiyazama ukwaphuza amangidla amasalad. Lona nje unenkinga nami ufuna ukuthi ngidle into ayifuna. Wena nje isidina nje noba nje bakudivusa kayi5 umthwalo. Ha. Jehova. Igama lami uNtuthuko Dibrisfuba Gomeke ngomezulu ngina 38 years old futhi mina ngiphuma la eDistrict and mina ngilithethe ukudla. uNtuthuko Dubula isifuba udla izinkwa ezi20 namaqanda ayi16 ngosuku olulodwa. Alipheli ilanga engadlanga ngoba umngane wakhe uyamusiza ngesimo sakhe sokudla. Ngani, kibela phela ku scale sibona ukuthi uyangaki. Mina ngicala ngoya kanje as long as I can remember no doctor uzowasho ngakade ngiphuma kumama bengiwa 100 pounds maka ayikho into eshintshayo. uNtuthuko ngazo zonke izinsuku makushaya u12 uyaphuma endlini yakhe ehambe ayogijima khona ukuthi ezokwazi ukuluza iweight. Uyaphuma edraydini ahambe agijime istradi ayephakini kodwa yena uthi umehluka kawuboni.
Yeah, kubuhlungu phila kanje ngifuna ukamamanga kubuhlungu like especially makuyisama njengoba kujana bakushisa kanje. So nami ngiyazama ukuphuma ke emaphakeni ukojima kukamatayera nje kubonakala ukuthi ngiyazama ukulisa ubezi kodwa ayikho into elungayo lento le ngizizwa ubuhlungu. Ngoba uNtuthuko unesisindo yena akafani na wonke umuntu uma egijima ngoba isisindo sakhe simubuyisela emuva. Kodwa uNtuthuko uthi yena uzimisele ukuluza iweight nanoma ngabe kenzakalani ngoba yena usheshe ekhathale. Yo hayi mina ngiyashesha ukhathala nje mafuna ukamamanga ukhathala nje into le engiyenzayo. Mina base ngicela ukujika ikhona nje after 10 minutes ogijima angisafuni next ngiyajima la kujimeka khona maka nje ngifuna ukuzibona sengidla ama noodles ngoba ama noodles wami ukudla engithanda kakhulu nje ngizoke sengilambile. Mina my favorite food to eat ama noodles the way ama noodles ngathanda ngakhona ngiphila wona ngiphefumula wona nginawo ama noodles nama noodles ababayo nama noodles lawo ngabe the way ngathanda ngakhona ama noodles alipheli la ngabadlanga. Lona uNokthula Jezebel Mhlongotshele umngane kaDubulisifuba uyimuntu ohleza ayenzele uNtuthuko ukudla uma uNtuthuko elambile. uJezebel yena uthi akanamsebenzi uma uNtuthuko ezoshaya ama heart attack. Uthi yena umngane wakhe uyimuntu uzomncwaba uzobonakala phambili ukuthi kenzakalani as long as uNtuthuko edlile. Mina ngifuna ukudla healthy nayo into izoyidla nje ama-banana nama-grapes phela angifuna ukuya any fed wami mina ngiyazazi idla thina umuntu tshela mafika ku-700 pounds.